Sanibona bafethu uvane lo sokuneyindaba ke iphumile regarding iSoweto Derby ezodlalwa ngomhla ka25 April le FNB Stadium. Kungenzeka kushintshwe idate noma ke ikadlalwa le FNB Stadium imove ithole enye ivenue la kuzodlalwa khona. Remember PSL each and every season ukhipha ikhalenda lama games azodlalwa. Lelo calendar lelo lalistatile ukuthi ke iBafana not iBafana per se but ke Orlando Pirates izodlala against iKaizer Chiefs. Orlando Pirates izohosta iKaizer Chiefs le eFNB ngomhla ka25 April yabo. Kodwa ke kubukeka lokho kuzoba inkinga kakhulu ngobani na ngoba if ukhumbula kahle lapha eFNB kunendawo ekuthiwa iNasrec Expo Center iseduzane nje neFNB. Leyo ndawo ke izobe ihoste umcimbi odume indlela eyisimanga. Lowo mcimbi ke loyo uzobe ulande abantu abangango 20,000. Abantu abangango 20,000. Remember iFNB inabantu abangango 90,000 if I'm not mistaken. Iattendwa abantu abawu 90,000. Njengoba nje lawo mathikithi asethengiwe waleyo tournament but ke event asethengiwe amathikithi already. Abantu ke sebebhukheliwe amathikithi asethengiwe sekumele nje bawe attenda lo mcimbi loyo. Kanti ke amathikithi eSoweto Derby akaphumisha ukuphuma and izinto ayakahlelwa kahle for iSoweto Derby lezodlalwa ngomhla ka25 April. Kubukeka kuzoba inkinga kakhulu lokho. Ingakho ke baphumela obala basho ukuthi ke yes babe nawo ama meeting with ama event organizers to discuss iDerby ukuthi ke imove on a different date or a different venue. Kodwa ke basazonikeza full information regarding this. Reason why befuna ukuyimove idate because njengoba nje kuzofika abantu abawu 20,000 ngale mase kufika abantu abawu 19,000 ngala kuzodala isiminyaminya, kuzodala itraffic. Abantu abaningi kungenzeka balimale kakhulu kuleyo nto leyo yabo. Kuzodala isiminyaminya esiningi, so itraffic kumele ikwazi ukuthi ke ilimithwe ne big event. Niyazi mekuzodlala iOrlando Pirates against iKaizer Chiefs noma ikuphi itraffic ihlale iningi vele. Imagine ke usuzo add another 20,000 people on top of that 101k people so bebe khona on the same venue, not on the same venue per se but ke abanye bazobe ngaphandle beattenda leya event engaphandle yabo. Kuzodala ihavoc eningi, so becabanga ukuthi bayimove le game le ibe mhlambe ngomhla ka26. Kodwa ke mwasukubheka ngomhla ka26 I think kuzobe kuyiholiday yabo. You can tell me lapho kuma comments. I think kuzobe kuyiholiday if I'm not mistaken, so iyadingakala enye idate ukuthi ke ibe khona enye date yabo, noma bayithathe le game le bayise kwenye venue iyodwa ke enye venue iOrlando Pirates neKaizer Chiefs eseke yadlala kuyona ekwazi khona ukuthi ifithe kahle yabo. Abantu abaningi bayayazi bafethu okuyini okuyiMoses Mabhida. Le game le kungenzeka ithathwe iyodlalwa le eMoses Mabhida. Njengoba nje izodlalwa eMoses Mabhida kuningi okumele bakuhlele uma ngase bayishintshe ngempela ivenue. Kodwa ukuyimove le game le izodlala eMoses Mabhida kuzodala enye inkinga. Remember ke iKaizer Chiefs iliste le stadium leSimoses Mabhida as one of their alternative venues lapho khona bezohosta khona ama games. Igame nje abaphuma kuyona iKaizer Chiefs le ade beyidlala neMagis beyihoste khona la eMoses Mabhida, they were the home team yabo. Yenye izinto lezo ezodala inkinga eziningi but ke kusazohlalwa phansi kulethwe isinqumo is right. Ukuyimove kodwa igame to another date kuzodala inkinga. Ngcono bashintshe ivenue. Kunga right ukuthi ke ize eMoses Mabhida. Wena ka ungangitshela kuma comments kuthini uvo lwakho. I spoke about iDerby being played eMoses Mabhida last season nangempela yadlalwa iDerby eMoses Mabhida kwifinal yeNedbank Cup. Ingabe kuzophindwa the same thing yini? Remember ke phela iDerby ayibanga na inkinga last season. iDerby ngosikhathi ihostwa le eMoses Mabhida. Kodwa ke inkinga yaba khona is the issue of selling amathikithi ke awadayiswanga ngendlela ekahle last season. Ingabe le app ekhona njengamanje izowenza izinto zibe right yini for amathikithi? Asazi. Let's hope le Derby iyalungiswa. Let's hope lenkinga le iyalungiswa. Ungangitshela ama comments zithini indaba zakho, luthini uvo lwakho regarding le ndaba le. Hey.